Wasikhulula ezonweni, sesithi yilo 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 ivangeli, sesithi yilo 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 ivangeli, sesithi yilo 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 ivangeli, sesithi yilo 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 ivangeli. La ngisebenza khona, uma sesithe abantu abasha ama-answer bangawasho, sesiyikhombela. Sekufika lelo thuba ke la ngivele ngiyikhombele khona uma ungaphakamisile. Abadala bangicela ukuthi kube khona ozokusho before siqhubekele phambili. Isithi yilo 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 yilo.